Sanibonani, this is Utumi Mutuning, known as Gogos Kotini. I'm officially making this video to announce that I am no longer a traditional healer. I am no longer a Sangoma. I'm no longer practicing as a Sangoma. I'm no longer doing consultations. I'm no longer giving out isidliso. I'm no longer giving out imbiza, yonke nje lento. I'm no longer doing it. However, I'll forever acknowledge and respect my ancestors, and I'll forever believe in my ancestors. And I am a child of God. Yes, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. I'm very much happy. I wish I could sing. I wish I could do so much, but yeah, my heart is full. Wangethula umthwalo owawungisinda, wangethula umthwalo ngomthandazo wami. Uvalo lwami lwaphela lwavusa umoya wami, langethula umthwalo wangishiya ngequlo. I hope the song says it all. Ngithanda mwah. Welcome back to Jeff So TV News. Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my Facebook page as well. Please don't forget to follow my Facebook page. It's Jeff So TV News, and also subscribe to this channel. So that's indaba esingayo la ile ka Gogos Kotini nindaba yokuresign as a traditional healer. Usebathwasisile abantu lo umbuzo nje before ngiqhubeke la yonke into mhlawumbe engathi ke ngiyayikhuluma la yabo, ngoba kwayona lento esizoyikhuluma la abantu abaningi bazozibuza ukuthi awukhamba kodwa ke useresign kanjani, kanti kwakube ne-contract kanjani esayinwayo phansi kanjani yabo. Shuthi yena nje uGogos Kotini kahle kahle lento le ifana nomdlalo kuyena, or else bekumphanto yabo, ngizosho kanjani indlela bephanda ngayo, because ngempela i-calling yakho efana nale, hayi mina ngazi ukuthi ke by nature nje uzuye egodini yabo, especially njoba yena buye wazenza umuntu ke opracticeayo, because lento ubeyipractice, this was a practice to her. Ebe namathwasa, ngisho nokuba namathwasa yabo, zonke lezi zinto indumba, yonke lento akade ekhuluma ngayo uyenza kube into ekade ekubukeka ngathi nje into kade iphanda ngayo engakholakali kahle ubebhace ngayo kahle nje. Singakubeka sithi ke bekuqola obusemthethweni yabo, mawukuthi ke she was registered as a traditional healer yabo, futhi bekuqola obusemthethweni as a traditional healer. Futhi akhona namanye amaqola are registered as ama-traditional healers, kodwa kahle amaqola they are just using igama lokunyanga nje ukuthi ke beqola abantu finish yabo. Ziningi futhi lezi inyanga manje, ziningi kakhulu inyanga manje la eSouth Africa bafethu ziningi kakhulu, and azisizi nganix, azisizi ngalutho nje yabo. Kuyimanje manje bekade ngibona ubani bathi ukhehlelezi, lo ukhehlelezi taking advantage. Kade ngibona yena la on social media, I think ubekhuluma indaba yokuthi angazi kumele umakacwecwe eze kuyena and stuff, yonke leyo nto leyo ubengakhulumi ngani zonke lezo zinto lezo ngaphandle kokuthi kuze trend le case yacwecwe. Why yonke le moya le ivuka ngoba nakho kunezinto hayi futhi kahle, kodwa sikho ngalokho ngoba nakho lokho sisuke sikukhulume nje side lakho khona, kodwa ucele ake sibuye size la lo sithi already nje kumele bayicacela nje early nje, kumele bayicacela nje yabo. Abantu abahlakaniphile bebethuli bebuka nje, kodwa kwacaca from the early stages nje it's okay, lo muntu kahle umuntu kanje, because azike izangoma ezibhizi no social media la ekumele ngabe izintabeni okanye zifuna indlela eziningi ezihlukahlukene zokwazi ukwelapha abantu nokwazi imithi njalo. La ku social media bedila nezindaba, yonke lento, ukulwa, ama-feud, yonke lento leyo yebo mfethu, come on.
kwakuvele kudlalwa ngabantu, so ayikho into ekurizaynwa kuyona. Akathi yena useyahlukana nje nokuqola akade benza because usewumuntu usethathiwe, finish and clear. Uma kukhona futhi ufisa ukusho unga-comment on the section down below, ubeke umbono wakho. Other than lokho nje vele bekuyisikeshi sonke yonke lento, yabo sekungashiwo ukuthi wara. Anyways, don't forget to like this video. Danko.